ukhethiwe ntombi, ubuye ujabule namhlanje. Amadoda ambalwa sibuyile isikhathi sakho. Ayi, lo mama. Sanibonani babukele emakhaya. Siyabonga ukuthi nisilandele. Now we dive deep into the chosen soul. We separate the body, the spirit, and the soul. The body perishes, it gets buried. The spirit lingers around the family where that person belonged. And the soul journeys towards its purpose. Well, thank you very much. We appreciate your support. Please don't forget to hit that subscribe button, like, share with a friend, and please let us hear what your comments are. Thank you. Finally, usefikile onamathunzi emphefumulweni wakhe. Ngena ngaza kushaya kubulalele khona lapha emnyango. Mamthandi. Kunezinto engayi-understand. Kunomama lapha emakethe. Ovele bangitshela izinto engingazazi. Angithi nguwe emuva la kade mekhona. Angisamboni. Ngase ngiyabaleka mina. Niyazi, ngena mntana uhlale phansi. Ngena uhlale phansi mntana. Ukhathazekile. Ukhathazeke kakhulu konke kuzona. Lali itiya, bese ngikhande itiya bengazi ukuthi uzozisa. Bengazi ukuthi uzozisa. Ngivele itiya. Wasingani ukuthi ngiyeza. Ngabe usufana nomama? Sokhuluma umfanekiso njengoJesu. Ngizokuchazela konke. Yehlisa umoya mntana. Mhlawumbe singahlali. Cha mntanami, awuqalekiswanga futhi awuhlali. Uyabona kunomehluko phakathi kokuqalekiswa futhi kunomehluko uma unobizo. Lesi sipho sakho ubizo. Uyabona ke mntanami, ngiyakholwa ukuthi umama wakho ube wakhulumisana nawe. Ekutshela ngalesipho. Ekufundisa amaqiniso. Ekutshela nokuthi ugogo wakho wayenzakalani kuye. Uyakwazi lokho? Uyabona impilo ayiphelelanga. Njengoba ungene la endlini ugalakadela uthi ubone izipoko, bona abantu bayavela bayanyamalala, abanye bayakhuphuka bayehla, akusiphutha lokho. Futhi labo bantu labo akusiyo abantu ongathi ungabathatheli ekhaya. Yile sipho sakho lesi. Sokuthi abantu banyamalale. Uyabona amadlozi ayakukhombisa ukuthi isikhathi manje. Baningi abantu abafayo abalimalayo. Kufanele manje lesi sipho sakho lesi sikhuphuke. Silaphe. Sisindisa abantu. Awufuna ukubona umama wakho ephila kahle? Awufuna ukubona abangani bakho bephila? Mangabe usithathela phansi bayekufa. Uyafuna ukubona lokho? Uyabona lesipho lesi sisuka kude le.
kokhokho bakho, ne? Sahamba saze safika kugogo wakho. Omuphi ugogo? Ugogo zala umama. Angithi sandlula gogo safika kuma wakho. Akakutshelanga uma wakho? Akakutshelanga ukuthi sibaphunyuke njani? Ugogo umama wakho nangu sekhona sesifike kuwe manje. Wena fanele usibambe lesipho lesi uphilise usindise. Uma ungaba ukwenzi lokho sizokugwina. Uyabona ungazibuza ukuthi yingani kuwe? Yingani lesipho singazange siye kwabanye abantu? Umuntu nomuntu ophilayo emhlabeni unesipho. Phela nje kusuke kube isikhathi lapho bese siyavuka khona. Yabona kuwe sivukile-ke kusho ukuthi isikhathi sokuthi usisebenzise uphilise awubulali kodwa. Uyabona isoul le okuyisoul yakho manje dala iphila. Uyakubhiliva lokho? Uyakubhiliva ukuthi kudala iphila? Ayiqali ngokuphila manje njengoba ungaka wena. Dala iphila. Iyaphila isoul, ingene kwispirit, ingene kwibody, ufika isikhathi lapho thina abantu sithi umuntu uyafa. Angithi umuntu makefa thatha ibody yakhe iyangcwatshwa. Ngithi ngikufundisa ukuthi uma uphuma la uphume uzimisele ukuthi uyolwa manje. Ibody yakhe iyangcwatshwa umzimba. Angithi and then kusalani? Usala umoya. Umoya uyasala. Soul iyohamba futhi iyongena kwenye ibody, same soul okweyakho. Ihambile yahamba yaze yafika kule body. Angithi ishiyani? Ishiya imimoya ngemimoya. Angithi manje ungazi ufuna ukuphendula lento yokuthi yingani lesi sipho size kuwe? Siphumaphi? Angithi ugogo wakho aze asishiyele uma wakho naye size kuwe. Siza kanjani? Siza ngale mimoya. Angithi imimoya yona iyavungaza, ifuna umuntu ozolwa lempi iphele ngoba lempi le eyakudala. Mangabe wena uyohluleka kusho ukuthi sonke sesiwe. Yingakho-ke namhlanje sizokuqinisa. Uma wakho uyakuqinisa ekhaya nami ngiyakuqinisa. Angithi lempi eyani? Lempi eyakudala amaphutha nokulwa okwakudala. Le dala kuya ngokuya because isoul iyakhumbula. Isoul iyakhumbula. Umphefumulo wona wenzani? Uhambuma. Umphefumulo walempilo uyama, umuntu uyafa. Umphefumulo walempilo ezayo uyama, umuntu uyafa. Umoya wenze njalo. Kodwa isoul yona ikhumbula konke from ekuqaleni kokudala till namhlanje. Iyakukhumbuza-ke le soul ukuthi kunempi, umsebenzi ofanele ukuthi uwenze ngalo bizo. Wonke umuntu ophilayo ne unoNkulunkulu ngaphakathi kwakhe. Lo othi mangabe uzowa uthi wena, oh uNkulunkulu wami, noma ngabe khona into okucabangayo, oh uNkulunkulu wami ngathi ngathola imali. Wonke umuntu unoNkulunkulu ngaphakathi. Angithi lo nkulunkulu ongaphakathi uye lo oqinisayo namhlanje ukuthi isipho sakho siqhubeke senze ubuhle, siphilise and then siqondise, sivikele. Angithi uyabona Khethiwe, ufana ne-Wi-Fi. Uyayazi i-Wi-Fi? Idatha. You are the Wi-Fi wena yamadlozi. Uyayibona i-Wi-Fi le yedatha? You are the Wi-Fi wena yamadlozi.
Now, activate. Uyakuzwa lokho? Connecta sisi. Uthi uconnecte namadlozi. Niyilo lempi. Oh, zaze zasinda nale ncwadi John. Aze ngisinde nje. Awusinde. Sorry. Awuthi. Hawu. Ma. Ngeke lokhu okujwayelekile. Kusho ukuthi nencwadi ezela ekhaya ziyakhuluma manje. Hawu mahlale khona mntana wami. La ekhaya sikujwayele lokho. Hayi. Oh, okay. Uma ubumnyama, umamatheka. Okhethiweyo uhle kakhulu. Uma ubumnyama umamatheka, okhethiweyo uhleka kakhulu. Gogo. Awumake. Oh. Yebo-ke mfana wami. Kukhona okuvukile John. Futhi kuyawujabulela umsebenzi. Hayi, ndodana. Oh, hayi. Okay. Sithubeke. Masingalokhu sixoxa nje mfana wami. Kuningi nje sizokuthola la. Ungangincedisa ngale ncwadi. Yoze lapho. Themba ukuthi sesifika. Ngalo. Yebo njani? Sicela ukubuza bhuti ukuthi iyegoli le taxi. Iyakhona egoli. Hayi. Asisho phakathi. Hey. Khathala. Kunini sibaleka ndoda? Asibambe umoya ngala. Yeah. Inde le ndlela. Hamba nami mfethu. Yeah. Antula. Hayi. Ndoda. Hayi, angingafuni ukufa mina. Wena solo kubhizi uzenza superhero. Relax ndoda. Sesibuka ama-horror movie amathathu manje. Ucabanga ukuthi amathunzi adla amaphupho yini? Hayi, ngeke.
omnyama umamatheke okhethiwe uhleka kakhulu. Ayi, umama. Mama, yo, awazi shem. Yo, umuhle namhlanje. Yo. Kwenzakaleni namhlanje? Wabuka kujabulile? Yo, mama. I met myself. Ngizitholile ukuthi ngubani namhlanje. Ngimtholile ukhethiwe. Ntombi. Wayigqolozela kangaka leyo ncwadi. Kuyini kona lokho? Okay. I'm ready, mama. Ngiyasamukela lesi simo. Kuzodinga ukuthi sisemathuneni njengamanje. Hawu, bayingiyalo umlelisi emathuneni. Ayisekho enye indawo yokuthela khona njengasephaki. Kumele semathuneni manje. Kodwa Samuel, uze kwasa manje. Sile mfowethu, ngabe soyithola le imoto asiphuthume. Ndoda kona kwamele siphume indlela. Hayi. Akuningi. Kumele siphuthume ngoba hayi uhambo kuseselude. Soyithola imoto eziye eGoli. Hayi la mateksi alibeka sibambe eGoli. Usathane ngicabanga ukuthi akafuni sami. Hey. Cabanga ukuthi kumele siye ukulwa manje. Masimente alemali ngaphakathi ngokomoya. Dabulela